Impe phakathi kaNgizwe noJulius Malema ayikazi ukuphela manje. Sikhulumile ngeviki eliphelile emveni kokuba kuphume isinqumo senkantolo esithi ngempela uNgizwe is in contempt of icourt. Leso sizathu inkantolo ikhipha i-warrant of arrest. It is immediately angaboshwa ngaso leso sikhathi. Kodwa une-option yokuthi akaxolise. Xolisa kwakhe ukuthi asebenzise i-platform aseyisebenzise for 6 months, asense wonke ama-media platforms akawasebenzisa umethuka uJulius Malema okubalwa kuyo noKing Zoso. Kuthe ngalo lesihlanu sayibona i-public apology kaNgizwe le ebeyisibheke enkantolo ngoba kuthiwe kufuneka axolise kwinkantolo. NgeSaturday uma ekhuluma ne-SABC uNgizwe ukhulume kanje. Ngale warrant esizwe ukuthi ikhona manje mhlawumbe uke waxhumana nababeli bakho nibona ukuthi izosombululwa kanjani manje njengoba sowuxolisile manje. Abakulungisa abameli lokho ngoba abakhona abantu abazama ukuvolontiya ngoba mina ngingammeli mina ngiyimele mina ngoba ukhuluma nami ukhuluma nokugcina nje yabo. Ngiyimele mina kodwa kubalekile ukuthi uma kuuthi lokho kuphoqa ukuthi ngigcine ngiyobhatha ejele anginayo inkinga yalokho ngoba iplan yabo sebeshilo ukuthi iplan yokuthi mina ngifike ngibulawele khona ejele bazoqoleka imali ibukuwona amazwe ngaphandle. Qhubeka thina simashe silulwele izwe lo baba mkhulu bethu ngoba lona solulwela khona peaceful futhi ayikho nento eyodwa ezokwenzeka ngisho ngomhla ka30 ngeke kufe ngisho iglass uNkulunkulu no baba mkhulu bethu bavukile emalibeni nabaholi balelizwe bazokwenza isiqiniseko sokuthi yonke into siyenza ngokomthetho sisekelo wezwe laseNingizimu Afrika asihlehle mangiyobe ngiyiphakathi ngifile my spirit will rise again. So mhlawumbe ke phakade ubona ukuthi lokhu umeyelana nokungajiswa kwabantu ungajikiswa abantu bokufika abangena amaphepha konke lokho kwenzakayo kunjalo nje ngoba mina wathi ngiyi-smallest boy ever ngiqale nini uthuka abantu abangaki yena uthuka abantu abangaki yini ezokhetha intuthwane yimina ebona ukuthi ifanele ukuboshwa umuntu ongelutho angithi mina ngilutho kuyena yena udumile unemali mkhulu yabo. So ke manje ke ngiqale nini mina ukubaluleka kuyena uma uyibuza lo mbuzo nje. Okwesibili zingakanani umonakalo wenzekile kulelizwe angithi yena vele kuyonke lamazwe ngaphandle unobudlelwane nawo ngisho iqembu lakhe ligcwele kulawo mazwe ngaphandle usuthi manje ngeke asakushintsha avumelana ngakho nabo. Ngakho ke yingakho ke qhubeka nale ngqondo yakhe ke efuna ukukhanda kwesatshwa ufuna ukukhanda i-dictatorship in this country. He will never succeed. He must rather kill me. He never succeed. We are here now. Manje ke thina ke ngeke sifune ukudisfocuswa uye lo. Ungezoxolise ngolwesihlanu ingakho sisethi njengoba usuxolisile le interview lo ube nayo ngeSabatha Saturday noma ekuveza ukuthi usezwile ukuthi iplan yabo njengoba befuna ejele ukuthi bafike bambulale kusho ukuthi kunegame nabantu abazobathenga bafike bambulale khona ejele. Asazi ke ukuthi ukuthathaphi kodwa uthi iplan ekhona leyo. Ntambama mangithi ngena ku-Twitter ngazithela phe kwepost ethi uNgizwe Mchunu usezinikelene emaphoyiseni. Ngilibhekile udaba lakhona ngasibona ivideo yakhe ese police station njengoba ubona la ku screen sakho. Abasethu ngiyamshaya awatha waqhubana waqhubana yetha abantu ezabaqhona ndawo lamanyala athi angiphuthume ngaphakathi ungasho override hayibo kusamanyala namuhla hayibo qhubana mando njengoba umbona ke la
uzwile ekuqaleni kuthiwa uyafuneka e-police station ngingakashawa u-5. Ngempela wayesephuthuma-ke e-police station ebiseduze njengoba kade ubona la kwividiyo, kodwa esingakubeka kucaca ukuthi ungizwa kaboshiwe. Lokho funeka sikucacise ukuthi akaboshiwe. Ngizofunda amaphepha asenkantolo okuyiwona azosichazela okuyikona kona okwenzakalayo, kodwa yena akaboshiwe. Ngikhuluma nje ula funeka abe khona noma nomndeni wakhe unomndeni wakhe ekhaya, akaboshiwe. Nikele emaphoyiseni, mangifika emaphoyiseni nangibonile kwabameli ayekufundisisa kahle ngamaphoyisa konke lokho athi cha u-AD icala lombhemu ukukhipha icala elisha wal-etha lapho elizobuyela enkantolo khona kuyo lenyanga uthi lo 10 days mncane usefuna ngigwetshwe 6 months uney'nhloso zakhe indlela yakhe. Mina-ke anginayo inkinga nalokho, kodwa nje-ke angithi nje-ke uma ngifika emaphoyiseni kuyatholakala cha angiyena ofunwayo, ngoba bengingafuni ukuthi mina phazamiseka amasha esinawo against ama-illegal immigrants kulelizwe ephazamiswe indaba yeyikhwehlela ezime emphinjeni. Sesisithimisile-ke isikhwehlela saphuma kwicala ngiseko. Mayesebona ukuthi sekuxolisiwe usedala enye inkinga entsha manje usethi-ke ukubopha ke o6 months-ke ufaka icala uya-etha kuleli cala abelikhoshiwe. Nami-ke sekungiphoqile-ke ukuthi ngisondele kubameli abayazazi imithetho befundisisa zonke izinto, kodwa cha manje ngisewukhululekile kuze kushaya umhla ka-17 umhla ka-8 no umhla ka. Ingakho ngithe sizowafunda amaphepha asenkantolo okuyiwona azosichazela kabanzi ukuthi kwenze njani. Kungani manje uJulius Malema ethi lo 10 days mncane ungizwe akagwetshwe 6 months. Inhloso yakhe yini? Yingoba kwenze njani? Ngoba phela kuthiwe ngizwe akaxolise enze public apology esebenzisa i-account yakhe ebi active for 6 months. Aphinde futhi lo uxolisa kwakhe akudlulisele kuZoso nakwamanye ama-media platform. Simbonile kuZoso uyipostile, angazi noma uMalema ubefuna ungizwe enze ivideo na ethi hayi ngiyaxolisa, ngiyawahoxisa futhi amazwi engawasho kuMalema bese lo video isabalala. Kodwa-ke nje ikhona i-statement asibhala ungizwe lapho exolisa khona. Emveni kwalapho uZoso wayeseyasiposta futhi leso statement. Wakhuluma uZoso ukuthi cha nasi statement asinikezwe ungizwe ukuthi akaxolise. Mhlawumpe-ke lokho ngokukaMalema kwamukelekanga. Ngaphambi asifunda amaphepha asenkantolo. Abezindaba bakhulumile noZuma omkhwenyana kaJacinta okuyena futhi omele ungizwe kulolu daba. Bembuza njengalolu daba yena waphendula kanje. When I just spoke to Mr. Mkhunu a few minutes ago, he has not handed himself over. What transpired last week is that the court handed down an order, which appears in what has been circulated on social media, in particularly paragraph 5 and 6, which directs Mr. Mkhunu to apologize to the court, and he must do so on social media, and then circulate that in all the other media platforms. That is what Mr. Mkhunu did in the afternoon or on Friday evening, which was then to comply with the court order. In that very same court order, the court had indicated that if Mr. Mkhunu does not apologize, then the 10 days in prison will then become effective immediately. But if Mr. Mkhunu does apologize to the satisfaction of the court, then the 10 days in prison will then be suspended for a period of 6 months, provided Mr. Mkhunu does not repeat the statements that he has been found to have, defamed Mr. Malema, when he issued those statements, which in fact have now been confirmed that, have elements of being, defamatory against Mr. Malema.
What is the second application now? Because there is yet another motion of a matter that is to be heard on the 17th of June at around 10 o'clock that also speaks about the fact that, the leader of the EFF is looking at finding Mr. Mchunu guilty of contempt and calling for a sentence of imprisonment to around 6 months and without an option of a fine. Yeah, look, we are consulting with our client tomorrow morning at 8:30 to indeed take firm instructions on that very same application. But you're correct. The application will be before the court on the 17th of June. What Mr. Malema is seeking in that application is that he believes that Mr. Mchunu has not substantively complied with the court order of the 5th. And therefore, he's asking the court to then sentence him to 6 months in prison without an option of a fine. Of course, we do not intend to, ventilate and or litigate in the media. But of course, our client does have a prima facie view on that issue, whether this is indeed a new cause of action or whether this would not amount to an abuse of court process, when in fact we have not at this stage heard from the court whether the apology from Mr. Malema Mr. Mchunu is in fact satisfactory. Because if the court is satisfied with the apology from Mr. Mchunu, then that is the end of the matter, and this application then becomes academic. But of course, we do not want to deal with this matter at this stage. We are going to consult tomorrow. If our client is of the view that we must file an answering affidavit, that would be done within the truncated time periods which have been set by Mr. Malema. Bhekena ngamaphepha senkantolo udaba oluphakathi kaJulius Malema ongummangali kanye noNgizwe ongummangali lokuqala kube uminister wamaphoyisa kummangali lwesibili bese kuba uNational Commissioner wamaphoyisa kummangali lwesithathu. Ithi-ke notice of motion. Take notice that the applicant intends to apply to the above honorable court on Wednesday, 17 June 2026 at 10 a.m. or so soon thereafter as counsel may be heard for an order in the following terms. 1. That non-compliance with the form, service and time period provided for in the Uniform Rules of Court be condoned and directing that this matter be heard as one of agents in terms of Uniform Rule 6 subsection 12. 2. It is declared that Mr. Ngizwe Mchunu is guilty of contempt of court in that in disobedience of this court's order issued on the 5th of June 2026 under case number bayibhala-ke lapha ngizokuyifunda. On 6 June 2026, he intentionally and unlawfully continued to make defamatory statement about the applicant and intentionally and unlawfully refused to respect the court order. 3. Mr. Ngizwe Mchunu is sentenced to imprisonment for a period of 6 months without the option of a fine. 4. A warrant of arrest is issued against Mr. Mchunu for his arrest and detention in prison for a period of 6 months. 5. Mr. Mchunu is ordered to present himself within 12 hours of receipt of his order to the nearest police station and present this order to the station commander. 6. Absent Mr. Ngizwe Mchunu's submission as ordered in paragraph 5, above, the second and third respondent are ordered to take all such steps as may be required to give effect to Mr. Mchunu's immediate arrest. 7. Mr. Ngizwe Mchunu is directed to pay the cost of this application on the attend and client scale, including the cost of 2 counsel. 8. Further action or alternative relief. Take notice further that the accompanying affidavit of Julius Silo Malema and annexures thereto shall be used in support of this application. Take notice that the applicant has appointed England's Labet Attorney, INC,
at the address mentioned below, at which he will accept notice of all process in these proceedings. Take notice further that if Mr. Ngizwe Mchunu intends to opposing this application, he is required to A. Notify the applicant's attorney in writing for his intention to do so on or before Monday, 8 June 2026 at 2 p.m. and in such notice, appoint an address referred to in Uniform Rule 6, subsection 5 DI, and which the respondent will accept notice and service of all documents in these proceedings, and B. File his answering affidavit, if any, or before Wednesday, 10 June 2026 at 5 p.m. Take further notice that the applicant will file his replying affidavit, if any, on or before Thursday, 11 June 2026 at 12 p.m. Take notice further that if Mr. Ngizwe Mchunu does not notify the applicant's attorney of his notice of intention to oppose the application as set out above, and or does not file their answering affidavit as set out above, and does not appear whether in person or by representation at the hearing on the date and the time aforesaid, an order may be made against the respondent in his absence. Wona amaphepha senkantolo lawa athi udaba luzokhulunywa ngomhla ka-17 kuJune 2026. Okwesibili futhi okubalekile ukuthi uMalema ufuna noma ngathi ungizwa akekho kodwa inkantolo ikwazi ukukhipha iruling in his absence. Isizathu sakhe senza uThalethe le-application uthi akacomplyanga nemiyalelo anikezwe yona inkantolo ngomhla ka-5. Inkantolo bethe uNgizwe funeka axolise, adlulise ukuxolisa kwakhe akudlulisele kuZoso nakwamanye ama-social media platform, of which ukwenzile-ke lokho. Uxolisile wadlulisa leyo statement sakhe kuZoso. uZoso yena post statement wakhuluma ngomlomo. Asazi ukuthi uMalema yena bekafuna ukuthi kwenzeke kanjani. Kodwa kwesibili uthi ngomhla ka-6 kule interview le ngudlalele yona uqhubekile futhi uNgizwe wadicilela isithunzi sakhe phansi. Angazi mhlambe ngiyacabangela ngoba ngiyibuka ngayo yonke le interview. Ngiyasola ukuthi into emenza ukuthi asukume ukuthi uNgizwe uthe kuyiplan yabo sezwile ukuthi uhlangane namazwe angaphandle noma engambizanga ngegama, uhlangane namazwe angaphandle bafuna uNgizwe aboshwe. Uma eseboshiwe bambulala ejele ngaphakathi. Sekuzwile lokho kodwa yena angeke bayeke ukulwela lezwe. Mhlambe isona sizathu esenza ukuthi athathe leli xathu lokuthi ayomangalela ethi akacomplyanga nomyalelo wenkantolo wangomhla ka-5. So ngaleso sizathu uma inkantolo esizilalele zonke izethulo izobe seyithatha isinqumo yona. Kodwa into efuna uMalema ukuthi uNgizwe aboshwe aboshwe u6 months, anganikwa ne-option yokuthi akakhokhe fine ngoba eqa umyalelo wenkantolo. And mawukhumbula kahle bekufuneka axolise kwinkantolo. So inkantolo yona efuneka idecide ukuthi cha uNgizwe uxolisile, iyeneliseka noma yeneliseki. Kodwa ngiyacabanga ukuthi udaba olusha ilolo athi uMalema uNgizwe uliqale ngeSaturday lapho khona aphinde waqhubeka wamdicilela isithunzi sakhe phansi. Sizozwa ukuthi udaba lakhona lihamba lifikaphi ngoLwesithathu la ngeviki elizayo. Mina ngesingami ngifisa sengathi inkantolo ingasichitha lesicelo sikaJulius Malema ngoba uNgizwe uxolisile. Ngiyacabanga bekuLwesithathu noma bekuLwesine uxolisile uNgizwe. Kodwa ekuxoliseni kwakhe kwatholakala ukuthi uphinde wabhala wona lamazwi lawa okuthiwa adefame uMalema. Lawo mazwi lawo. So bekufanele nje axolise nje okungenamgomo nambandela.
ngempela ungizwe waxolisa ke ngoLwesihlanu. OkwangeSaturday uma bekubuza kuthiwa ngoba usuxolisile kuthini ukuphawula kwakho, bebembuza ubezokwenza njani, ngoba phela ubephendula umbuzo osho ukuthi cha ngixolisile futhi kulokho akasambizanga ngegama, akasamthuka ngendlela ayemthuka ngayo. Nanokuthi lokho akusho ungizwe ukucabangela kwakhe mhlawumbe ukuthi hayi lo muntu ufuna ngiboshwe ngakho ngoba unesu lokuthi ufuna ngibulawe ejele ngaphakathi. Angikholwa ukuthi mina lokho kungase kuthiwa ukuthi icilela isithunzi sakhe phansi, was defaming him. Hayi. So ingakho nje ngithi ngesingame ngifisa sengathi inkantolo ingasichitha lesicelo lesi ngoba ucomplyile ungizwe, uxolisile. Asibambe le video. Ngiyacela ukuze ukuphawula kwakho ngizwe ukuthi wena ubona kanjani lolu daba esilixoxayo. Kodwa ngale kwalokho mina nawe asidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.